Jesu Kristu inkosi emkhulu. Ngicela ungidlulise ubufakazi nami la. Ngento engizwile nami yenzeka empilweni yami. Ngixolisa ukuletha manje mkhulu ngoba kwenzeka izolo impela. Lokho yazi izolo shumayela mkhulu. Hey, ngiyamangala kakhulu nje intshumayelo nje futhi yayizolo. Lapho ukhuluma khona ngokuthi uMaria ibingelela uElizabeth ukuthi wathi uElizabeth ezwa ukubingelela kwaMaria umntwana waqhuma esiswini sakhe uElizabeth wasecwala umoya oyingcwele. Hey, yazi mkhulu izolo la sikhuluma ufoni sikhuluma mkhulu ayibo. Yazi uthe nje ukhuluma yazi ngiwazwile lamandla kimi engena. Ukhuluma nje kwethu nje sasaqeda lamandla yazi bengiweza engena ngaphakathi kimi. Yazi nami izolo bengicwele injabulo ngenye indlela. Ngizwe ipresence kaNkulunkulu ngamandla phakathi empilweni yami ngoba the nje sikhuluma ngizwa nje izwi lakho. Yazi ngiwazwile amandla ngena ngapha endlebeni. Lebe ngibeke kuyifoni. Ngazizwa ngicwele injabulo ngaphakathi. Ngazizwa usuku lonke nje kwa izukhuleka ngasutha ngenye indlela ngazizwa ngilula ngazizwa ibu. Yazi uthe intshumayelo usuyiletha ngabona ukuthi hayibo ilento eyenzakalile ngempela kimi. Nganqena nokuthi ngifakaze bese ngiletha manje ubufakazi ngixolise kakhulu. Yazi lento ishumayelo iyenzekile impela kimi umfonile mkhulu. Yazi usuku lonke ngavele ngajabula ngazizwa ngifree ngazizwa kwa easy nokukhuleka hlala emkhulekweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu into oyishumayelayo mkhulu ngempela iyenzeka and into oyiphilayo. Namhlanje sokhuluma ngabafundisi kulento abayidla yona into abayiphilayo. Hayi mkhulu ngiyabona impela uNkulunkulu uhamba nawe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu into oyishumayelayo impela and futhi iyenzeka. Nami sengithuna manje nginongithinta ngenhliziyo nami ngizizwa githi ukuthi hayibo angimdlulise lo bufakazi. Nami sengiyeza ukuthi hayi angivele ngimdlulise ba lo ithintekile enhlizweni nami ukuthi angikufakaze into engizwile nami ngoba yilento eyenzekile ngempela ezweni. Izolo bengicwele ngenye indlela. Ngimbonga uNkulunkulu nje namhlanje futhi ngiyamdumisa uJesu. Ngiyabonga kakhulu mkhulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Sibande nomama entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya leZwi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukwedlulisa nje nami njengoba ngingena emkhosini okwenzekile kuzosa kube uday 2 wethu womkhosi. Kwakungo 2 AM mangibuka ngoba ngathi mangiphaphama ngasibuka isikhathi kwase ku2. Uma ngibuka isikhathi awu2 ngiyaphupha. Ngiphupha umuntu wesifazane intombazane yesencane. Ithi hawu mama wavuvuka langaka lapha eqakaleni lakho. Ngithi nayi lo mlenze nje iwona owenza ukuthi ngiqhuge. Yiwe lo mlenze ongiqhugisayo ubuhlungu impela yiwo ngihamba nangenduku. Bese ivela igoba lentombazane ingathi yangikhama iqakala. Kuphuma amanzi. Ivele libambe nje bese kuphuma amanzi hawu amanzi aphumaphi. Ngisathi ngiwabaza amanzi uvele ukuthi ugodo. Ugodo nje lingangenduku. Kodwa emfishanyana egcwele umquba wenkomo. Yomile dry lento. Ngithi wonke abantu ababekhona la bathi hayibo wena waphunyelwa ugodo elinomquba weinkomo eqakaleni lakho. Bese ngithi mina yiwo lo mlenze bungiphatha ongiphathayo njengoba ngihamba ngenduku nje. Bese ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisho khona ephusheni. Ngiyambonga uNkulunkulu ngezimangaliso zakhe. uJesu Kristu inkosi. Ngoba kusho lento iyo lebengikhinyabeza ingakwazi ukuhamba. Isiliphume silapha nenqwaba yomquba
wey'nkomo. Esikhundleni ukuthi ngikhale, angikhalanga baba, kodwa nje ngibabaze ukukhulu kukaJesu. Ngathi Jesu Kristu uyinkosi, ngoba kusho ukuthi mhlawumbe kuphuma lokhu kufa okungiphetheyo. Ngithi angidlulise nje, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngo-day 2 wami, izimanga zomkhosi. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Alidunyiswe igama lakhe kuze kube phakade. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bangapostoli noma mpostoli Nsibande nabazalwane bonke basekhaya leZwi nabasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngikhona. Ngixolise kakhulu ngokudelete, ngiphazamiseka nje uma ngisathi ngiyaqopha kube khona into engiphazamisayo. Ngiyaxolisa kakhulu, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi bamphostoli athi njengoba siqala nje ukungena emkhosini asifundise nangezicelo ukuthi yiziphi izinto esizikhulekelayo enhlizweni yami. Kwavuka umbongo ukuthi Nkosi ngiyabonga, ngoba vele bengiwumthandazo wami ukuthi Nkosi sengathi ungasigcwalisa ngayizwi, sengathi uNkulunkulu nje angasisiza ukuthi la mathopiki esiwanikeziwe nobunye nokuphenduka okupheleleyo siyamdumisa uNkulunkulu. Esafundisa nje nawe uzalwa kaSamuweli, hawu bazalwane, enhlizweni yami ngeke ngamdumisa uNkulunkulu. Umntwana mayezalwa esho nje ukuthi wakhula waba muhle kakhulu kuJehova nakubantu. Ingayibuka le ndaba ukuthi Nkosi yami kungenzekani ukuthi njengoba sisemhlabeni emabandleni thina noma sikhula sikhulela ukuthi sibe bahle phambi kwabantu, kodwa uNkulunkulu ngenxa ukuthi asigenqanga imithwalo yethu. Kungenzeka ukuthi njengoba singagenqanga umthwalo wezono nje singahlambulukile sibahle phambi kwabantu, kodwa uNkulunkulu asikho bahle. Ngathi Nkosi ngicela ungisize ngingabatshazwa ngabantu, kodwa wena Nkosi ungangijabuli ngami. Sangibonga noNkulunkulu bazalwane, sithe singesande siphuma enkonzweni masidabu lapha nje epakeni nabotsotsi, ngoba sokha nabotsotsi mabefika labotsotsi omunye uhamba la eduze kwethu. Angazi ukuthi yini ethi ngiphosa amehlo ngapha left, mangithi ngiyabheka hawu utsotsi. Hayi ngivele ngithi kulosi simo boyini besangixoxela njena ngomunye umbono. Ngivele ngithi mina asithandaze, kwasho ukuthi nakaboni ngithi asithandazele ini. Sakhuleka ngavela ngathi mina ngegama likaJesu, ngegama likaJesu ngithi uJesu Kristu uyinkosi phezu kwezigebengu, uJesu Kristu uyinkosi phezu kotsotsi, phezu kwababamba inkunzi, phezu kwensela bonke abaqilana babamba inkunzi nabantshontshayo amasela. Ngithi ngegama likaJesu ngiyawukhuza lo moya wavele waphambuka kwamaphambi kwethu. Uthe mesuka lapho wacommunicate no-across the road. Ngambuka uNkulunkulu enqoba, ngoba nalo across the road bengafika nje asibambe noma adonsa amabhegi, uhamba amafoni, kuhambe yonke into namakhadi asebhenki. Kodwa ngibuka umusa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nomusa uyasenzela konke okuhle. Sibonge nezwi nje Nkosi yami uNkulunkulu esakhuluma ngalolu hlobo ngokuzalwa nokuxwayiswa ukuthi ungadli nokumele uyidle. Ngambuka uNkulunkulu ukuthi Nkosi incede sikhulele izinto zasezulwini, sisahleli njena ngibuka singabesifazane noma abazalwane abakhonsivayo, sengathi noma kufika isikhathi sokuzala sibe sihleli kwi-maternity ward yasezulwini. Ngiyabonga ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Baba Nsibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Lokhu ngibikile kubaba uNsibande ukuthi nginenkinga yengane eyehlulwa yimodule yokugcina. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Iphasile ngomhla ka-22 Disemba, kwakuyima kufika ama-results. Iphasile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, thanda ukubingelela egameni kaJesu Kristu ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nabangcwele bonke. Bengizoletha ubufakazi, ngibonga uJesu Kristu ukuthi engisizile kakhulu nje, bengilalele ney'ntshumayelo kakhulu le nginikela nje into yangiphazamisa kakhulu, because kwenzeka ngalelo busho ukuthi uyilandelele imali yakho. Nje bengicabanga ukuthi khona la benginikeleka kuthiwa kufuna imali enkonzweni, so ngike ngaphatheka kabi indlela esetshenziswa ngayo, angasetshenziswa
ngale ndlela ebekushiwo ngayo. So nje ngiyambonga uJesu ukuthi uye asifundise nezinto esingazinaki thina. Nje ngiyambonga noJesu ukuthi uyangivuselela kakhulu, akusafani njengakuqala. Ngiyabonga kakhulu uJesu. Nje neZwi ulifunda nje liye la nje ngabona ensukwini ngifunda kuba Heberi leli bukhuluma ngalethi sibheke uJesu ngumqalisi nomphilisi okukholwa kwethu. Nje ngibona ukuthi uJesu la kumina ezambuka ukuthi sekhona izinto ngazinaka ngangabheka yena nje wakhonfirma nokunye nje wangilungisa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, udumo maluze kuye. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibandi, hawu siyabonga, siyambonga uNkulunkulu. Ngiyabonga nami ukuthi okuncane kube kukhulu emehlweni kaNkulunkulu nakuwe. Hey Baba uNsibandi, hayi ngiyafisa sengathi abaholi bamabandla, awu Nkosi, bangabonela kuwe. Hey inkosi emuse baba, ikubusise kakhulu. Awazi umsebenzi owenzayo empilweni yami, ngikhulumela mina, ngibazi nabanye. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Hey Nkosi, siyabonga baba, siyambongela nomfana Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Ngicela uxolo ngokuthumela i-VN izolo ebusuku kuyisonto. Ngibe ngazi kahle ukuthi ayithunyelwa i-VN ngempela sonto. Ngilibalile. Ngiyaxolisa baba. Ngicela uNkulunkulu angithethelele ukuphazamisa isitsha sakhe esiphethe izwi lakhe. Kuningi sengikonile baba, kodwa sengithandazile. Ngiyaqhubeka futhi njengoba usifundisa baba ngokusizwa yinkosi uJesu Kristu. Ngingaba yini kodwa uma ngingahlukana nekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonalela. Kusho ukuthi ngingaba ukudla kwesihogo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukubingelela ekhaya lakaNsibande entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngicela ukumbonga baba uNkulunkulu kakhulu ngempilo yami nangendlela osifundisa ngayo. uNkulunkulu bemuhle kuyami impilo. Ngiyambonga kakhulu ngawe baba ukuthi usifundise ukuthi ngisho izono ziwudonga olusahlukanisele noNkulunkulu. Ngangazi ukuthi isono siyavunwa nje mawusushilo ukuthi ngithethelele sekulungile, useyithethelele zonke wayifaka ulwandle lokukhohlwa. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi isono sivuma ngendlela osenze ngayo. Muhle uNkulunkulu wethu, siyabonga baba uNsibande. Ngicela ukuthula ubufakazi baba. Izolo ngesikhathi liduma izulu, lingakadumi nje izulu, ngibe nomuzwa wokuthi ake ngiguqe ngithandaze. Ngaguqa-ke baba uNsibande ngathandaza. Laduma nje izulu ngithandaza, ngingazi ukuthi ngithandazelani, kodwa ngithandaza nje ngibiza bonke abantwana bami. Ngibakhulekela bonke nabazukulu bami, ngibakhulekela. Ngathandaza laze laphela izulu. Anginakile nje izulu laze labe liyaduma, ngiyalizwa liyaduma, kodwa ngibhizi ngiyathandaza. Kwaze kwabe liyanqamuka ngithandaza. Uma ngiqeda ukuthandaza ngithola ikholi ukuthi izulu lingenile ndodakazi wami ushadile. Lingenile izulu kwakhe, lafike lashaya undodakazi wakhe omdala esandleni, sashayika, lashaya nomyeni wakhe. Uthi uzwe kuqhuma, kungathi kuqhuma ugesi, kanti izulu labashaya, kodwa bangenzeka lutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owangifaka kule ndawo, osifundisa ukuthi simlalele, sithi noma sikhuleka sibiza igama elithi uJesu Kristu inkosi, izinto ziyenzeka, kuvimbeka izinto ey'ningi. So ngicela ukumbonga kakhulu uNkulunkulu bamtsibanda ngalokho. uNkulunkulu muhle, basindile bayaphila. Ngifonile ekuseni ngakhonfema bayaphila basindile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyakubulisa baba egameni likaJesu nomama nomndeni wakho baba. Baba ngelanga ngesuku leli siqale ngalo fasting la.
emsebenzini bezivula ngethu ngakhuphuka ngaye eGoli, ngithengise eGoli, ngafelwa imoto endleleni phakathi nendawo, kude phambili kude emuva. Ngingazi ukuthi ngimele ngenzani, yasitaka imoto. Kwafika labantu be-emergency la, bafike bangisiza, sathola imoto bayayithoya yayibeka egaraji, ngafike ngayicelela egaraji. Bavuma la bantu abasebenza khona, and then sekufanele ngithole i-transport-ke manje ukuthi ngibuye. Kunzima nokucela i-lift ngoba babe bengihamba nezinja ezimbili. Izinja ngiyazithanda, manje nginqene nje ukuyishiya la bengihlala khona, ngoba la ngihlala khona, ngoba umuntu ngeke akhona ukunakekela ngendlela mina engiyinakekela ngayo, ngoba ngangayishiya nakuqala, ngathola enye izace bengayinakekeli, ngangakhetha ukuhamba nayo ngiye ekhaya. Kunzima ukuthi ngithole i-transport kunzima, ngimile egaraji manje, inkinga izinja lezi. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu mkhulu wangenzela icebo, kwaqhamuka khona lezi moto lezi ey'ncane lezi, abala eGoli bayazazi lezi ediliva ukudla, mawulokhu uze mawufaka i-order lokudla zizokudilivela ukudla zincane. Aqhamukela umuntu la nawe usitake ngopetrol. Mangifika la abantu basegaraji bakhulume naye, athi hayi vele ufuna umuntu unenkinga yepetrol, namanje ustakile, fanele bekudala ehambile indaba kapetrol. Hhayi, ngafika ngakhuluma naye, wathi hayi wangithatha wahamba nami, sabuya seza la eGoli. And then baba, nge-weekend ngifike ngithathe enye imoto la, ngisithi siyolanda le moto le nayo le sisendleleni ife phakathi naphakathi. Bese siyincenga-ke ukuthi siyofika khona sikhulume nabo labantu basegaraji, sikhulume nabo balokhuza. Bathi-ke ngibuye ngizoyilanda, akunankinga. Sibuyeke ngale moto le siyincenge, sihambe ngazo, sibuyeke size eGoli futhi, sihlulekile okokuqala. Sengisho ukuthi ngifakazela ukuthi-ke le nto yeyisho baba, ukuthi-ke mawusemkhosini izimpi zibaningi baba. Kuthe noma sengiphatheka makuphuka le moto, ngakhumbula wena baba, mawuthi izimpi zibaningi mangabe ukufasting baba. Ngiyambonga uJesu, ngiyambonga ukuthi uSathane ufuna ukuzama ukungidisturba kule fasting baba. Yiloko nje bengifuna ukusho. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga nami ngithole leli thuba onyakeni omusha lokuba-ke ngilethe ubufakazi baba. Izolo ngiwelwe umntwana ngendlela embi, ngendlela emangalisayo, wawa ngekhanda, ngabona ukuthi hashi uqhume nje intamo. Ubekhala ngale ndlela, umntwana oneminyaka ewubili. Hhayi, ngabona ukuthi ayikho into ezongisiza, ngavele ngavula umkhuleko, ngoba sengiye ngithi nangikhuleka belokhu besondela kimi, sikhuluke nabo sikhuleka. Ngavula umkhuleko ngobeka kuye, Nkosi yami, sakhuleka naye, sakhuleka nginethemba lokuthi umkhuleko uyasiza. AbaseRoma bayangisiza, Romans 10:9. Uyangisiza ngimi ngawo. Ngisho abagulayo ekhaya, ngangigulela umakoti wasekhaya esabopha amaplastiki emadolweni ephethwe umoya wobungoma, wasinda munye. Baba, kuningi, kodwa okungenzele khona izolo kube ngazathi ngiyaqala. Walala umntwana kwasa, engakaze zengihluphe. Ebusuku ngithi hhayi ngeke ngize ngilale, kodwa uNkulunkulu emuhle. Nkosi, siyabonga baba, uNkulunkulu akasigcinele wena, igama likaJesu lihle. uJesu Kristu inkosi, liyasebenza. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela mpostoli, ngithi angilethe nampu ubufakazi obungivelele njengoba sisemkhosini. Bekade ngiphumile ngathatha igeja ngiyokuhlola emasimini ami, ngitshala ubhontshisi. Manje ngiyawubona ukuthi usuyabola, uboliswa yimvula. Ngizama ukusiphula ngoba ade ngigula, nje ngangena emkhosini ngiyagula, zinyawo angikwazi nje ukwenzani.
Hawu, uma ngifika laphana-ke ngithi ngiyasiphula ngigobile ngibheke phansi. Ngivele ngizwe kube khona into edumayo ethi tu. Uma ngithi ngiphakamisa ikhanda, hawu ziy'nyosi. Iqulo ley'nyosi zivele zize kimi, vele y'fike zime phezu kwami. Ngithi ngiyabuka enhla, ngithi ngifuna ukubalekela ngasekhaya. Uthole ukuthi ziye zagcwala zachitheka zeza ngapha zingikakele phakathi kwami. Kodwa uma ziphezu kwami azingitinyeli, zithi nje du. Ngilokhu ngithe nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngithi ngomunwe, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngithe ngiyibona zayisuka. Lokhu ngilinde ethi ziyangitinyela lutho. Kodwa nje zila emahlombe kimi, kodwa nje azingitinyeli. Lokhu ngithe nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, siyalibonga leli gama, siyakubonga kakhulu. Baba, leli gama siyambonga uNkulunkulu ngawe. Akucine umlaleli njalo, uvume ukugitshelwa wuye. Angasuki kuwe izinto ey'phetheyo. Ziyasakha, ziyasisiza. Sikhona ey'nkonzweni, singayitholi lezi zinto uNkulunkulu akunikeze zona. Hawu Baba, siyambonga uNkulunkulu. Kuningi Baba, kuningi. Kodwa ngiyobe ngikulethe ngelinye ilanga. Kuningi impi nje engibhekene nayo njengoba ngisemkhosini. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Indlu kaJehova, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithe ngilele la, bengiphethwe yizinyo umthetho wami, sekuhlangene nekhanda, ngingasazi ngenze njani, ngathandaza. Ngithe mengithandaza lo mthandazo wabaseRoma 10:9. Ngezwa baba into iphuma ngeenyawo, isuka ekhanda iphuma ngeenyawo, iphuma ishisa. Ngathi ngegama likaJesu waseNazaretha, iphuma kuze kwawu-3 times. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli Zibande, ngiyabingelela kakhulu kanye nomama. Ngiphinde ngibingelele abazalwane ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngivusile nami ukuba ngilubone lolu suku. Ngithanda ukuxolisa kakhulu ukuphuza ukuletha lobu bufakazi. I-network iyasihlupha kakhulu ngapha ngasekhaya kithi eMnambithi. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angiphe leli thuba uba ngilethe ubufakazi. Kuthe ngisuka ekhaya eShowe ngiza ekhaya eMnambithi, uDriver wavika ingozi ye-truck liqonde ngqo kithina. Ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi. Sahamba. uDriver wabanjwa amajaqamba endleleni, wayimisa imoto. Kwangathi uyaphuma uyazelula, waphinde wangena, wathi ukuyiqhuba kancane abuya amajaqamba athi ngila. Kwavuka kimi ukuthi no, angehle ngiyomkhulekela. uNkulunkulu emhle, ngamkhulekela kumajaqamba, ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngathi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wawenza umsebenzi, saqhuba saze sawufika la okufanele sifike khona. Noma yena wayengeke aveze ukuthi sengingcono ngenxa yokuthi umuntu ongazani noNkulunkulu. Kodwa kimi kwasho ukuthi Nkosi, siyabonga igama lakho Jesu, impela linikiwe amandla phezu kwamagama onke. Ekuqhubekeni kwethu futhi nansi i-4x4 ya overtake imoto ezimbili yaqonda ngqo kithi. uDriver wayethi ukuyicheza kancane ikhumbi yadlula. Sababaza sonke etekisini ukuthi hayibo, kanti namhlanje usuku lwethu lokuthi sihambe yini emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wethu emhle waselula isandla
ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uSibande, umama uSibande, lemole yonke ekhaya kubaba uSibande. Ngibingelela ibandla lasentabeni endlu kaJehova, ngibingelele entabeni endlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba ngiletha ubufakazi ngoLwesine lolo ludlule. Ngavuka ekuseni ngabo-5 njengomuntu olungiselela ukuya emsebenzini wakhe. Ngavuka ekuseni ngalayitha isitofu ngipheka lokhu engangifuna ukukupheka. Kwahamba ugesi-ke ngo-5 o'clock. Ngase ngiyasebenzisa-ke isitofu sehasi. Ngasebenzisa ngenza lokhu engangikwenza ngaqeda. Ngakhohlwa ukucima lesi sitofu sikagesi engangisebenzisile ngaphambili. Ngaqeda konke engangikwenza, ngayenza konke, ngageza, ngahamba ngaya emsebenzini wami. Isitofu sasala sinjalo baba, si-on, singacinyiwe, sinebhodwe lamafutha phezulu. Ugesi wawuthi uma uhamba nje kucime ubuye kulayithe, kubila lamafutha endlini. Nkosi, ngibonga unkosi yangenzela umusa ngoba kuzange kubile kushe indlu yabantu. Kodwa ngathola nje endlini kunuka amafutha. Mangivula ngithola ukuthi isitofu sibomvu. Ngacima isitofu baba, ngaguqa phansi, ngathandaza, ngabonga uNkulunkulu. Ngihlale ngizwe ekhaya leZwi bethi khona uNkulunkulu usibiyele siphakathi kwe-umbrella. Ngayibonela ukuthi ngempela sibiyelwe. Ngizoletha udumo kubaba uNkulunkulu. Ngizoletha udumo ngithi ungcwele baba, ungcwele. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.